Mhlawumbe asikusho lokhu sikukhanyise lokhu sikukhanyisela abantu. Abantu bangadideki ngiyabona la kwi-comment section yale video engisitishayo. Abantu badidekile. Uma singomakhanya sikhuluma nge-ANC ebesithi sizoyivotela. Besikhuluma nge-ANC kababa uJacob Zuma. Uzokhumbula phela ukuthi kukhona i-ANC kaRamaphosa, kube khona i-ANC kababa uJacob Zuma. Uma ngabe ngigxeka lapha iMK, ngigxeka laba bantu laba abaqhamuke ngoba bezobona ukuthi ubaba impela akasenawo amandla anele ngenxa yokukhula ne-age. Base beqhamuka bona bazocorrupta iqembu. Ubaba uMsholozi himself is very clear in ideologies. Into esilandelayo singomakhanya asilandeli iqembu, silandela ideology, asilandeli umuntu, silandela ideology. Manje it happens ukuthi le ideology esilandelayo ikumsholozi. Uma ngingaba khona omunye umuntu mhlawumbe osamusha onga-adopta le ideology kababa uMsholozi, singomakhanya singamlandela lowo muntu ngoba asilandeli umuntu, silandela i-ideology. Ngifuna ukuthi abantu bacacelwe kahle ukuthi yini esigxekayo, yini esincomayo, ukuze abantu bengezosikhamisela imlomo enuka iqaqa belo besitshela ukuthi singamaxoki, sibe sikhuluma iqiniso. Into esigxekayo kwi-MK, sigxeka bonke labantu abacorrupt, ababuye necorruption, babuya nayo bazongcolisa iMK ngayo. Sithi ngenxa yalabo bantu ngoba ubaba ngokukhula kwakhe, ngobudala bakhe, ngokuguga kwakhe, ubathathile labantu abanikeza izikhundla. Nakhona hayi ngoba ubaba ubefuna ukubanikeza izikhundla, ingenxa yokuthi labantu laba bamrobhile ubaba, bamcorrupta ubaba. Laba bantu laba baqhamuka bazofaka unyawo olunodaka eqembini ebeli-clean kanjani. Namhlanje MK inonyawo olunodaka, namhlanje MK iyanuka, inuka izihlama ze-corruption zalezi nja lezi ezabuya kwi-ANC. Khona lo baba lo wakamchunu lo, ubani lo baba lensha le yakamchunu, uWillis Mchunu. Lo baba kaze ngimthande loyana, bobabili nje benalo isiphozoma lesi ekuthiwa ubani uNhleko uNathi. Angaze ngibathande lezi nje, angaze ngiyithande lezi. Uyabona, ayikho nje into ngiyazi mina ukuthi ubaba baphile kakhulu nobaba besa kuyi-ANC, bebesupportana nobaba besa kuyi-ANC, kodwa iqiniso lithi ubaba wajikelwa yiyona i-ANC. Zikhona lezi nja ayikaze zimvikele ubaba. Angazi mina ukuthi yini edala ukuthi ubaba azethembe nge-MK lezinja engakaze zimlwele, ejikelwa yi-ANC kaRamaphosa, imjaha ilwa naye ubusuku nemini. Labo Nhleko nalabo Mchunu laba oWillis abakaze bamvikela ubaba, bamlwele, abakaze nje babe in public kuthiwe nje in the name of uMsholozi njengathi thina abantu abakwi-ground level asikaze sibabone benza lutho. Asikaze sibabone benza lutho. Uyabona? Ilabo bantu-ke singomakhanya esithi kwi-MK ngempela balibulela iqembu, balibulala, bayaqhubeka namanje naloko okusele umndondo, bawuqeda kwayiwona umndondo lo oseleyo njengamanje. So singomakhanya-ke masithi sithatha isayidi, besingasho isayidi leqembu elinukayo, besisho isayidi le-ideology ukuthi thina kahle kahle yini eyisilethe kwi-MK. Thina sasilethwe yi-ideology kababa. Yini manje esidinayo kwi-MK? Sidinwa i-corruption efike nemsunu, iqhamuka ko-EFF, iqhamuka ko-ANC, imsunu yafika la eqenjini, yafike yazongcolisa i-ideology kwababa, yangcolisa iqembu likababa.
kwabe ngathi iqembu liyi-family business kanti lemsunu le iyona eshape iqembu ukuthi libhekeke ngaleyo ndlela leyo. Naye kubaba ngenxa yokuguga wangabe saqaphela phela ukuthi ubahenlisha kanjani oDuduzani noDuduzile zonke lezingane zakhe eziphaphayo, wangabe sabheka ngoba nazo zimqinele nje, zimqinele lezingane zakhe ubaba, ngenxa yokuthi wonke umuntu ucapitalizer kwi-age kababa, wonke umsunu ucapitalizer nje kwi-age kababa. Akuphikiwe phela ukuthi ubaba uguga nama-opportunities, ubaba uguga namathuba, uyabona. Lezi nja-ke osomathuba-ke lezi zibona ithuba nje lokuthi ubaba njengoba esegugile nje engasakwazi ukudicayida kahle, engesenawo amandla okuthatha kahle iy'nqumo zime ayilandelela ukuthi ziyama. Lezi nja ziyacapitalizer-ke manje, lezi nja zingosomathuba. Ngolili MK manje yamasembe yanuka phu, inuka ihlama ze-corruption. Kodwa-ke singomakhanya sithi namanje thina i-ANC kababa iyona esilandelayo. Sizwile ubaba usanda kusho ukuthi uyi-ANC yena. Sizwile ukuthi ubaba usanda kusho ukuthi uyi-ANC. Iyona-ke leyo ANC esizoyilandela. Bengithi nje ngane zakwethu angizocacisa leyo nto leyo ukuthi yekani ukusilalela ngey'gonogono, silaleleni ngengqondo. Silaleleni nje ngengqondo, yekani ukusilalela ngey'gonogono. Please kabi. Kade zinja, niyangidakelwa nina.